ngicela ukuthi before ukhulume nami ukhwehlelwe yazi. Lalela ungalingi ungibalisele ngesilungu sakho la esibhedayo mina uyangezwa ukuthi ngithini. Mina Okay. umuntu eziphondezi zami. Qondana nami wena ukungitshela ukuthi yini lothi uzowenza kimi manje ungithiwa ngenhlamba ngitshela ngithi mina akufanele ukhulume kanjalo. Banake captain. Mfowethu angikwazi. From the beginning. Lalela phela. From eqaleni. Yini yakwenza ukuthi wena wenzele mina ivideo? Wena bonke abantu la TikTok abadela inqwaba engaka yabantu ubenzela ama-video uyini nabo wena? Ngiyenzela wena ngoba wena ukhombisa ungaphile ekhanda. Ukhona indoda endala ngahambi lokhu inkanti inhlamba la ku-TikTok. Phela sibadala okay la ku-TikTok wena ufika manje wena la ku-TikTok ufika nofuna umbhedo la. Okay manje uzongitshela ukuthi wena la TikTok umdala wena. Mina umuzwa umuntu wena unamalebenja wena. Bonke labantu ku TikTok abadelelayo. Uyabenzela nama-video noma mhlambe ungiswe mina ngilula mhlawumbe. Cha. Angibenzeli. Ngiyenzela wena wedwa. Yabo sengibonile la kakhulu wena. So nginake sukume njengensizwe engayisabe nginsizwe ngichanga utshele ke mfana wami ukuthi hayi ufike kwasekhaya ke manje. Alala mfowethu. Nakho engifuna ukwazi. Mina mfowethu ngumgibe wayifebe. Wanongoma kwaMandlakazi enkukhweni. Ngisele uThenville ngokuhlala. Lalela ke malele. Itheko ngelihamba. Ingane yami ifunda eThekwini. Uyangizwa khona. Yabona into engifuna uyazi nansi ke mfana wami manje. Mina nawe oyobona omunye eqala phakathi kwethu. Ubuchopho bakhe bodwazi zinyoni. Lo ngifuna ukwazi ngoba lo nto uyangisukela emsunweni. Lo nto ngifuna uyifake la ekhanda lakho. Ngoba manje lento yabona uyangidina wena nje wena. Uma bonke labantu wena uzokholetha mina uyini wena? Ngithula ngaphosa mina ngingamthuka manje ngenhlamba ngisho uyisho ucele ngamthuka manje nobubi. Ngamthuka manje mina ucele manje. Uyini ka wena uthi ungahambe uyokholetha omgibe uyini wena? Angilutho ke. Angilutho. Manje ucawa yini ngampo? Ngosuku wena mfana uvula amadokoda amangaka wena. Angizwa. Okay. Ya. Uhlekani? Hayi. Awu ngingabuye ngikhale mina ngikhaliswa kuwe mina ungithusi phela. Into engifuna uyazi mfana wami mina wena ngakushaya ngawo wonke ama-accounts wena. Ayikho i-account wena onke ama-account inhlamba, induku, iqupha, isibhamu, amandla. Wena uyingane wena. Uyingane wena. Akashola. Angizwa. Uyashola. Ngiyakutshela nje ukuthi uyashola. Alright, okay, azini lekhono. Asena nje. Mhla ka-21 Msunwenja. Ngenzeka October ngizobe ngiseThekwini. Ngizokwenza ulive ngikubize mina. Ngizokubiza uma uhluleka ukuza kimi. Ngizokucinga njengembuzi yomsebenzi. Uyangizwa? Mgibe, ngithi anginankinga nalokho mina Mgibe. Angifuni lokhu siya kakhulu emazweni. Mgibe enza lokho ofisa ukukwenza mina nginanda. Alright. Hayike wemfowethu, ilokho mfowethu ebengifisa ukuthi mfowethu ukuzwe mfowethu. Bengifuna lento mfowethu uyizwe indoda ngoba usuyangicika manje. Yabona nje mfowethu uyanginyanyisa nje manje. And lento yami nawe mfowethu into engicinga ngawe unengane encane wena. Engakwazi ngisho ukwazi umsunwe nje. Kodwa ubhizi wena uyangazi ni wena mina. Uyangazi mina wena. Uthi mina ngiyakucika. Uyangicika. Ungenza Kana la mfana hamba ePlace Slayer police station uyobuza ngomgibe ubuze history yami yonke seMaritzburg mina ubuze lapha embala ubuze ngami ukuthi wenzani umgibe la uyini ke wena ukuthi ungafika uzoma endleleni kamgibe yemali uyini wena Ngibe ngeke ngiyobuza abanye abantu ngizobuza wena athi nawu la uyini wena la mangidala wena nje wena awungazi mina ngithi samele uhambe uyothola ngami qala before uwenze nama video owenza nomsunwe nje wena
Why ngidonsisa ula ngibuza wena manje engihambi ngokubuza abanye abantu mina ngibuza wena uyini wena ngitshela ngoba akusona isikhathi ukuthi ngitshele ngami leso wena mawufuna ukwazi into uye angithi ogugula ngithi hambe bese sileya ngiyakuthuma-ke manje msuni wanje ubuze ukuthi uyangisho akele nginikena amadodo kamgibe la bakugibela awu-3 bakunikeza awu-3 bese uyabheka ukuthi umgibe wenzani ebese sileya bese ubona lezo nduku wena ungayifika ni wena uyangizwa umcuba ungashayi angizwa awushaya bona labo bashaya awungashayi mina mina usungizisa mina qobo nje uyabona wena ngoba usagqoka ibhuluwe nje usesi-26 okhalo usesi-26 bese uthi mina ngeke ngithi mina hamba ngakithi le nthi ngifuna ukuyobuza ngami ukuthi ngenzani ngibuze la manje ungibuza kuwe ngutshela ungaphi wena msuni wanje ngithi ungwaphi mina ngikutshelile ukuthi ngiwanongoma kaMandlakazi enkukhwini wakhudla intaba esigodi ngihlela ku-Daisy Street eRoltonville inamba plate yemoto engihamba ngayo nasi ikhona msuni wanje ungwaphi waye uyifihla unegolo wena uyifihlelani wena angifihli waye uyifihla angifihli sokulinge nje ucabanga ngiyakusaba mngani wami ungalinge nje uzisho lona mina mina ngifuna yabona mfana wami ngizokuyeka mhla wenza ivideo eveza ukuthi lento oyenzayo mfana wami amazwi akho uyakuceba angazi ukuthi ungifunani mina ayikho mina nakekho umuntu engimesabayo mina emhlaba ubusa mina la nawe uphila ngaphansi kwami khona uyangizwa mina ngiphila ngaphansi kwakho uphila ngaphansi kwami ngoba uyabona ngoba ngila nansi induku la nayi induku la wena ngakuphundla wena bekufika naneyodwa out of 10 ngakuthathela out of 10 wena golo wena 10 of 10 nganansi induku uyezwa eyekhanda lakho angazi ngalibhamisa nenhlamvu mina ngabe ufike ngishaya yodwa inhlamvu yami wena hayi ngahlakahla ngibuza wena ayikho into yami ongayivika wena nayo wakwayivika inhlamvu wena khona umuntu wakavika inhlamvu ngithi hambe place sileya afake yokuzwa lokho bakutshela ukuthi wenzani umgibe khona bekungidakela wona nje wena ngibuza abantu ngawo kungani sabe ngibuza abantu ngawo ulapha ngwami wena ngabe ngitshela malebe nawe njengamanje ngikude kabi kusamele ngicabe ngibheke igoli njengamanje ngisho ukuthi ngipake la ngoba uyangidina ngibona ivideo yakho la iyaphopha la lento iyangidina manje wangidrivisa kabi la ngikude kabi oqala golo ngoba nje umsunu lapha ubangani nami wena ufunani kimi nguphe Fuseko yes lana wena izinamba yakho la ngikunikeza lokuthiwa i-wallet manje uhambe uphuze ubhiya uhlwa nami msuni wanje bese uyokwenza amavidiyo labana ividiyo uxolisa golo ngalento yenza ngoba mina ngokuhlanga phaya golo mina akwesabi mina Fuseko ngeke wena ngabe ngikunika nje i-wallet la mahala manje ngibe ngithe Fuseko ufuseke means go away sengiyahamba ke vele mfana manje vele ngikude kakhulu lapha ngiyahamba vele manje I'm going to Gauteng manje wena ngizwa wena ukushaya mina le ngane yakhe encane mfana wami ngeke ikwazi ma uzokubeka kanje uyangizwa sihlama mgibe usihlama all right yeah okay fine ngezakho ke manje ingqozi engenze lutho wena ngisabisa umemeza yabona-ke into ebengiyifuna bengifuna ukuthi wegolo uthuka inhlamba ukuze inhlamba ukuthi mnandi kanjani yabona-ke manje uyagraduate-ke mfana wami manje yabona-ke manje ngikunikeza another certificate-ke mfana manje usuthuka inhlamba manje suswela umgibeko lengoza wena manje unami-ke manje wena you are my follower you are my fan thuka inhlamba-ke golo manje sengahappy ukuthi manje at least sengithola umuntu wamthetho ezothuka naye abantu well done my boy ezayikhuluma njengoba ukhuluma yazo nakho-ke phela wena nje sengiyabonga ukuthi inhlamvu uyayazi golo wethu uyayithuka manje mfana wami thank you very much kumele ngitshela ukuqheleka ukuthi wendosi msuni wenja sengine-point lapha sesithola inhlamba manje wena ufanele uyibhida iwoto wena ebhida golo lelo kumsuni lo ngozi khona elamba neduku lekhona ephinifa lemhlobo emisha leyamaphinifa wena fanele yiyo yathi mfana wena njengamanje ujoyina umgibe wena unami manje wena mfana wami sesithiwa nawe inhlamba uyangizwa golo pheshe ngiyakutshela ngiyakutshela nje angikubuzi ngiyakutshela angincethezi mina umgibe yazi angikusabi
uphila ngapha ngoba uzothuka inhlamba yami phela yimi kuphela nelungelo lokubiza abantu ngamagona nangenqozi wena uthuka inhlamba yami manje therefore wena uyama ifollower manje ngibe uzanini la eThekwini uzanini la eThekwini ngizamhla 21 golo ungilinde ekhimshaka nqozi kulungile wena olomthatha ungihambise eClass Malebe